Owayengukapteni weMamelodi Sundowns uHlomphoKekana uthi uyamangala ukuthi umdlalo osezingeni likaBongani Zungu akakasayiniswa, wasewaluleka lo mdlali wasesiswini ukuthi kumele aye kuphi. UZungu bekuthiwa uzojoyina iqembu likaRulani Mokwena iWydadCasablanca, kanti usehlale cishe amasonto amabili ehlolwa naleli qembu laseNyakatho Afrika. Nokho kubukeka sengathi lo mdlali weBafana Bafana usebuyele ekhaya njengoba izingxoxo kubika ukuthi zibhuntshile. Ekhuluma ku-SABC Sports Soccer Zone, uKekana uchaza ukuthi kungani ekholelwa ukuthi lo mdlali onamava ngeke afaneleke kwiKaizer Chiefs njengamanje. Angazi ukuthi lapha ekhaya kungani singamsayinisa umdlali ofana noBongani okuleli izinga. Ngike ngikhathazeke kancane uma ngibuka umdlali osezingeni likaBongani Zungu edonsa kanzima ukuthola iqembu lapha ekhaya, kusho uKekana. Ngikholwa ukuthi maningi amaqembu amdingayo, maningi amaqembu engikholwa ukuthi adinga isipiliyoni sakhe. Bengizothi iKaizer Chiefs, kodwa njengoba ekade engadlala izinyanga eziyisithupha akazange enze i-pre-season, angicabanga ukuthi uzongena ku-Chiefs okwamanje. Mhlambe aye eqenjini elifana nePolokwane City ayozivuselela. Ngike ngabona uXolani Mlambo ubeseneminyaka emibili engadlali, wabuya waya kwiMarumo Gallants ezama ukuzivuselela. Ngicabanga ukuthi uBongani Zungu kumele athathe leyo ndlela abuye ngamandla. Kwengeza lo mlisa owayengukapteni weMamelodi Sundowns uHlomphoKekana uthi uyamangala ukuthi umdlalo osezingeni likaBongani Zungu akakasayiniswa umuntu, futhi useke wanikeza iseluleko kumdlalo wasesiswini ukuthi isiphi isinqumo angasithatha ngokulandelayo. Ngicabanga ukuthi uBongani Zungu udinga nje ukuthatha leyo ndlela abuye ngamandla, kusho uKekana. Sekunesikhathi uZungu kuthiwa ufunwa uthuli ngamakhosi, nakuba umqondisi wezemidlalo weqembu uKaizer Junior aphumela obala wayichitha yonke leyo mibiko yokuthi leli qembu liyamfuna lo mdlali odabuke duduza. Phambilini lo mdlali naye waphika ukuthi ube nezingxoxo nalezi zinkundla zeSoweto. Njengoba Castillo engadlali ngenxa yokulimala isikhathi eside, kusazocaca ukuthi iChiefs izolingeka yini ukuthi isayinise uBen 10 aka Bongani Zungu.